Hey, lento ecelwa umsweli ayilula njengoba ecabanga. Umsweli banesikhathi sokudlala. Uyabona lento yokubopha unjomane phela kunoma umuphi umuntu unjomane. Unjomane inkinga enkulu leyo ukuthi kuyiqiniso ukuthi abesifazane nezingane sebehlukumezeke kakhulu kulesi sikhathi sakamuva, behlukunyezwa amadoda nabantu besilisa bebathemba. Sihlukumezeka izingane zabantu kube yisililo nobumaye enhla nasezantsi. Kodwa lento yokuthi kube umhlongo yenza ngiqonda ukuthi kungani ezinye izinto uyithole seyimbandekwa nje zivalelwa ngoba engeke umbophe umhlongo. Phela mina kwakulesi sihlalo engihleli kuso kulobu bukhosi ngihleli ngenxa kamhlongo. Kodwa futhi njengamakhosi sinomsebenzi wokuqinisekisa ukuthi ubuholi bethu buyabavikela abesifazane nezingane. Yithi futhi amadoda okuqala esigodini. Ayileyo kufona kodwa ayikakeze kuba lula.